uSiphesihle Hlatshwayo unekhono lokudweba abantu abadumile kusukela kosombusazwe kuya kubaculi asebezenzele igama. Lo msebenzi wobuciko uqale neminyaka eyisihlanu kudala, kanti ke izinselele abhekane nazo ngesikhathi ekhula azimdikibalisanga ukuthi aqhubeke nawo. I remember the time when I used to ask for a paper to my grandmother. She would give me a tissue. So imagine a very frustrating medium that would just throw itself off. So I would get frustrated when I was 5 years. That's where I learned how to be patient, how to take myself calm. Uthi lo msebenzi wezandla umsizile ekuthena ngabe uvanze emgwaqeni. Growing up from the township, you find yourself being exposed into different types of wrong things. It's been something that has kept me into a space where I found myself to adapt and also think, what do I want? What do I want to see myself one day? Umndeni wakhe uhlabeke umxhwele ngomsebenzi wakhe nangendlela asiphethe ngayo. Unekusasa elihle. Engufisa kusihle ungathi nje ngathinteke eminye iminyango, umntwana oyisimanga wenze imangaliso, wenza imisebenzi omuhle okhuphulayo. Kunama tactics ama technique awayuzayo, most especially le yelona le ye toilet paper. Come on guys, yabona le hayi uphuma phezulu umshimane. uSiphesihle kanye nomndeni wakhe banethemba lokuthi uzoqhubeka nokujabulisa abalandeli bakhe.